Nazi ingane zithi mamncane sicela ukulala sidle uBrian namhlanje ngathi guys say no more. Guys, welcome to my channel where we make simple meals using ingredients you already have. Laphayana bese ngiboyle i-beef short rib yami ngoba ngizokwenza uBrian we-beef and i-short rib iqinile guys. So ngiyibhoyile amanzi azasha yazi yabraiseka in its own oil. Ngase ngi-add cooking oil omncane omncane nje ukuze ngiroast ama-spices ami biryani mix nga-add u-anyanisi nga-add u-green pepper ngase futhi ngiyabuya ngazo-add ama-curry leaves ngase ngi-add no-garlic and ginger. Leli pot engiyisebenzisayo guys, it might look like u-oil amningi. It's a huge pot, it's a very large pot. uBrian engiwenzela ungadliwa abantu abawu-20 ngenxa yokuthi ngenzela ukuthi kube nomfudumezi kuseni ngoba sibaningi njengoba ingane zonke zehlile kwehle iMpumalanga kwehla iFree State, so siphelele. So lana bese kuphekeka ke and then ngase ngiyabuya back nga-add iBrian masala yami ngagoqoza and the stove is on low heat ngoba ngifuna kuphekeke kahle nje kungashi, but I want my onions and the peppers to thoroughly cook and the spices to release its oils ku-oyela wami. Ngase ngiyabuya back naleya beef yami bese ngiyibhoyilile vele ithambile ngabuye ngayi-introduce into the pot, then ngagoqoza ngase ngiyavala kancane. I allowed everything to marinate into the spices. Ngase ngiya-add ke u-curry powder wami. U-curry powder engiwusebenzisayo i-Supreme uyatholakala kwaBelepele. I allowed it to cook together and marinate. Ngase ngiyabuya back ngabuya ne-6 gun ngase ngiyayi-add iyona yodwa seasoning engiyisebenzisile lana. I-6 gun engiyisebenzisile ile 6 gun le engazi ukuthi yababa kancane. So bese kunjena ke guys, it looked good and it smelled delicious. I-rice was already done nama-lentils, so ke lana ke bese ngikuhlanganisa ebhodweni lami elikhulu. It's a big pot guys. The camera, I don't believe, is doing this pot justice. It was delicious guys, it was delicious. It was looking like this and it was yummy and it was smelling beautiful. So ekugcineni ngenze ne-carrot salad eceleni. Guys, thank you for watching and please subscribe.